Ngibona nangomgodoyi ukuthi kuza wena. Phela mfethu uphumela ngilandele yonke indawo. Phela kodwa. Uphethe inqokonqoko makhi. Hayi ngiyabhaka phela la. Lalela. Uyawazi umsebenzi kaFlower? Eh. Thula we makhi, yazi ukuthi mina iy'ngane uma iphethwe isisu. Awu angibayisi kudoctor. Wenze njani? UFlower. Inkeshezana ispoon uthi manzi. Kovuza umnika aphuze. Oh. Mina nje angumneni uFlower. Ngempela. Monday to Friday. Ngivele ngishaya amatabungu, uyawazi amatabungu? Ehhe ehhe ngiyawazi. Ngithi amatabungu ngipaxaze ngipaxaze ngifake inyama, ngifake ebhodweni. Ngakusasa ngithi dombolo. Yeah. Makhi mina isinkwa ngisasithenga esitolo. Ngempela. Ngiyakutshela. Alikubindi nje lelo qanda. Hey, wena wena iphethe into yokuphuza. Ngiyiphethe kuphela kuba njalo into uma ungayicelanga. Ah, umakhelwane. Hayi kodwa kusenani, dlani umakhelwane. Uyazi ukuthi le nto kuyenziwa imvane vele athi hawu dlanini. Oh. Kahle kuthiwa wahlephula isinkwa abanika wathi ha idlani. Cha ngcono nginawo namagrebhisi. So ngikutshela mina-ke ngamandla. Yazi nasemgaqweni ungabona uRamaphosa elenga lapha esixotsheni. Kanti uflower Hayi, man. sisi bavele bathathe bahlanganisele amanzi banamathisele. Unqambothi lolu. Hayi unqambothi la ngempela. Ngibona uphethe indishi encane. Eh. Awufuni mhlawumbe ukuthi ngiwuthathe mina ngiyoxovela wona ukuze sonela sonke ney'ngane. Nawe makhelwane. Mhm. Eh ngiyabuya Ngiyajideka yazi makhelwane ngoba. ngikusikela into eshezayo. Ngoba makhelwane ngoba njengoba ungibona nje ngizobhakela mina nezami iy'ngane. Manje mase ngikufaka wena kule equal sign ngiyadideka. Kanti akuve kukuhle ukushera. Yazi mina ngiye ngibone yabona uma ngidla ngedwa. Hayi ngathi I'm not justicing this thing. Yeah. Ifuna umphakathi. Ifuna ukuthi uma udla. Yabona into yokuthi it takes a village. Yeah. Ayikhulumi ngey'ngane kuphela leya nto. Man. Ngiyayibona. Ikhuluma nanokudla. Yazini makhelwane ngoba ayixabene. Ngizokulethela uflawu yeso. Bese lo sisi mlokhunjise. Ngiye ngizwe bewancoma amaqanda bethi nje waqinisa kuwona. Nami nje njengoba ngiwumuntu kadokotela nje ngike ngithanda ukuqinisa kwizinto ezamafutha. Niyaqoqosa manje. Ngizama. Hey, Ngizama. so uthini ngoflawu uzoba right? Hayi ngizoba right makhelwane. Ngizodlula kuwena ntambama. Oh. Ayixabene makhe. Ayixabene. Hayi kulungile ntombazane. Ayixabene. Makhe ayixabene.